Nanye into engicabanga ukuthi kumele niyazi. Yabona ubuhle bomuntu abudliwa. Ubuhle bomuntu nje abudliwa sidalo. Ngisho ngamuhle kangakanani. Yabo, into engconyelwa abantu nje laba abadlulayo mebebona bathi hayi unentombi enhle engabe unani enhle. Into engenamsebenzi nje indaba yobuhle. Yabona nje into ebalekile mawukuthi ucabanga ukuthi ube nobudlelwane obuya phambili mhlawumbe obuzofika ekuthaneni kwakhiwa umuzi. Hayi akuyona into ongaze uyibheke le ndaba yobuhle. Ubuhle kuzokwenzelani lokho? Okay, semuhleke then so utholani ke ngalobuhle? Hayi no, mina ngibona kuzimoshela isikhathi nje bafana bakithi. Ya kona ke phela ke mhlambe asithandi into ezifanayo. Kodwa khona mekwakhiwa umuzi, hayi lezo zinto ayibhekwa lezo zinto uzobheka ubuhle ukuthi muhleni uyafanelekani. Hawu. Umfazi into esiyifunayo thina le. Mayingekho yona futhi, hayi ngeke kuze kwenzeke lutho. Khohlwa.